أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu, iAfrika yonke, leli verse le-Quran ngivule Surah An-Nisa chapter number 4 of the Holy Quran, iverse 75. Ulalele ulalelisise. La kukhulunywa ngabantu ababhekene nempi. La Allah ukhuluma nabantu abaya empini beyolwela inkolo ye-Islam. Wena ke Muslim ozibiza ngeMuslim osapotana nalo doti lo owenzakalayo la kulelizwe lakithi egameni lokuthi nina niyalungisa noma laba abamosha izwe bayalungisa. Ngicela ulalelisise ukuthi umdali uthini kule verse ngabantu abaya empini ababhekene nempi. Allah says, وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Subhanallah. Lalela ukuthi umdali uthini. Nenziwa yini ukuthi ningalwi endleleni eyingcwele ka-Allah na? U-Allah uyabuza. Nenziwa yini ukuthi ningalwi endleleni ka-Allah eyingcwele na? Muslims, le mash le enisapotayo ingabe izitfi sabilillah, nenzela ukujabulisa u-Allah noma nenzela ukugcwalisa intando yenu ney'nkanuko zenu? Umdali uyabuza-ke ukuthi nenziwa yini ukuthi ningali endleleni eqondile engcwele ka-Allah na? Subhanallah. Nenziwa yini ukungabi nosizo walmustadhafin, kwabantekenteke, kwababuthakathaka? Nenziwa yini ukungabi nosizo kulabo bantu labo? Niyabona ukuthi kwenzakalani ezweni, angithi? Mina rijali wan-nisa, abesilisa nabesifazane. Umprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayala amasotsha amajoni uthi mangabe senibhekene nempi, abesilisa nabesifazane ababuthakathaka, aba-weak, izalikazi, amakhehla, abantwana, abakhubazekile, anibathinti, anidemeji izakhiwo, animoshi izakhiwo, aninqumi ihlahla kuleyo ndawo leyo, anihlukumezi izilwane. Niyeza Allah ukuthi ukhuluma ngani? Niyeza ukuthi Allah ukhuluma ngani? Ukhuluma ngabantu abasempini. Umbuzo uthi labantu laba enenza kubo zonke lento lezi enizenzayo, iyiphi impi abalwe ngayo nani? La Allah ukhuluma ngabantu abasempini. Walwildani, ngisho nabantwana. Ngisho nabantwana. Subhanallah. Nabantwana abathini? Rabbana, Allahu Akbar,
akhrijna min hadhihi alqaryati zalim ahluha. O Allah, sikhiphe kule ndawo noma kulomuzi ozakamuzi zawo zingabacindezeli. Lama Muslim angaka ade ngalwi nani elithi nina mawaqoshwe la eMzansi Afrika. Ngisaphinda futhi, uma-Afrika uqoshwa kanjani em-Afrika? Uma-Afrika ungokufika kanjani e-Afrika? Ngisaliphinda futhi lelo. Kodwa bakhona belungu abangabokufika ngempela. Akhona ama-Brazilians angokufika ngempela. Akhona amandiya angabokufika ngempela. Akhona ama-Malay ababuye eMalaysia. Bakhona ababuya ko-Ukraine. Bakhona ababuya ko-Bulgaria. Bakhona ababuya ko-China. Bakhona ababuya ko-Thailand, ko-Japan. Bona ngoba isikhumba sabo asimnyamanga njengesamne sakho, ababona bokufika, abaxoshwa bona. Akhona ama-Israel nawo agcwele lapha eCape Town, amaJuda, ama-Zionist agcwele lapha eCape Town. Wona ngoba wona isikhumba sawo asikho mnyama njengesamne sakho, akubabona bona bokufika. Umuntu omnyama une-self hate, uzizonda wena. Uthi wena uzonda bokufika kanti uzizonda wena, uzonda isizwe simnyama, uzonda abantu bakini abangasekho. Uthi umdali lawo bantu lawo bayacela kumdali ukuthi mdali siphephise. Subhanallah, subhanallah. Waj'al lana min ladunka waliya. O Allah, futhi siphe ngokwakho umlondolozi, siphe ngokwakho umuntu ozosilondoloza. Subhanallah. Waj'al lana min ladunka nasira. O Allah, futhi usiphe usizo lwakho. Labantu labeni bahlukumezayo bayakhala bacela umsizi ku-Allah, bayakhala bacela umlondolozi from ku-Allah. Ucabanga ukuthi u-Allah ngeke azabasize? Ucabanga ukuthi u-Allah ngeke azabalondoloze? Ucabanga ukuthi u-Allah ngeke azabaphephise? Ukuphi unembeza iy'ngane ey'ncane zilala emakhazeni njengoba kubanda kanje? Abantu besimama abakhulele beqoshwa ey'bhedlela, beku-labor pain, besikwa. Abantu abagulayo, abantu abagulayo abawu-weak. Umdala uthi ungamhlukumezi umuntu ontekenteke, umuntu owu-weak. Ukuphi unembeza lapho? Ikuphi inimba, Jacinta, yokuba umzali? Ngizwe Mchunu, phakela umthakathi. Nawe Xolani Khumalo, nawe Fele Emntwini. Uyawa umnotho wase-South Africa. Iy'mboni zamatekisi ziyawa. Ezokuvakasha imali iyashoda, azisekho. Iy'phaza ziyawa. Abantu niyabahlukumeza, abantu bayabulawa phambi kwenu. Zingaki idumbu eseziphumile seloku kuqale le mash le? Ukuphi unembeza kini? Nina ama-Muslim enisapota lento le engikhuluma ngayo. Ukuphi unembeza kini? Ikuphi imani kini? Ukuphi kwesaba umdali? Le verse le ethi umdali wondla loyo omthandayo ngendlela amthandayo, ayithandayo, amondlele la yena ethanda khona, ithini kuwe? Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru la. Walla uyena owandisa umcebo waloyo othandwe uye yena, anciphise umcebo waloyo athanda ukunciphisa. Yonke leyo nto leyo kini ma-Muslim ayisasebenzi. Tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Uyena ophakamisa umuntu, uyena owehlisa umuntu. Kuwe wena njenge-Muslim leli verse kuwe alisasho lutho, alisasebenzi. Ngani? Ngoba uvumele uSathane wadlala ngawe. Ugcwele iy'nkanuko, wenza okwentando yakho, awenzi okukamdali. Umdali uthi ungamhlukumezi umuntu ogulayo, ungamhlukumezi umuntu o-weak, ungamhlukumezi umuntu ontekenteke, ungamhlukumezi umuntu omdala ogugile, ungamhlukumezi umuntu okhubazekile. Ningahlukumezi ilwane, ningahlukumezi izakhiwo, ningahlukumezi iy'hlahla endaweni, ninganqumi iy'hlahla. Kangakanani senihlukumeza abantu abadalwe uye iy'dalwa zakhe? Buphi ubuntu? Buphi ubuntu? Asiphiki ukuthi kumele babe namaphepha, kodwa akushiyongo ukuthi abahlukumezeke ngendlela enibahlukumeza ngayo. Uphi unembeza?
bangaka abafile, bangaka abatetele ngaphandle. Umuntu wesifazane akhiswe esibhedlela kulabor pain kuthiwa kayotetela ngaphandle, athi uyateta ngenxa yey'nhlungu nokungaphatheki kahle, ashone nengane idlule emhlabeni. Uphi unembeza wenu? Niyabahlukumeza abantu. Umdala akayithandi lento eniyenzayo. Konke kunomvuzo wakhona. Owenze kahle uyokwehlulelwa kahle, owenze kabi uyokwehlulelwa kabi. Thumma latus'alunna yawma idhina 'anil na'im. Umdala uthi emva kwaloko ngiyokubuza ngazo zonke izenzo zakho ozenzile. Uyobuzwa, uyoma phambi kaMdali, wehlulelwe ngokwemisebenzi yakho. Umuntu nomuntu uphiliswa zinqumo zakhe. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.